Ezamba phambili indaba namuhla kuzokuba nesikhungo Sasongoye Ondini iseqhulwini yenqalasizinda endode kanti NFP yelule isandla kwisaguga. Lezi ke izindaba zo1 KZN TV ifundelwa samukeliso wanqulunga ekubingelela imbukeli. Ungqongqoshe wemfundo ephakeme nezobuchwepheshe kuleli uDokotela Blade Nzimande uthi ke basezihlelweni zokuthi kungekudala nje bazoguqula izindlu zesishayamithetho esidala saKwaZulu-Natal Ondini zibeke uphiko lwesikhungo semfundo Sasongoye. Umphephethu wakusho kanje ngenkathi ke ehambele Ondini njengengxenye yohlelo lwekhabhinethi lokusatshalaliswa kongqongqoshe namasekela abo babeke ngoshampiyoni bentuthuko ezifundeni ezahlukene. Ungqongqoshe uNzimande utheleke Ondini ekhashwazi inhlaka ezahlukene abasebenzisana nazo ngaphansi kohlelo lukahulumeni lokuhlela kanjalo ke nokufuqa kwintuthuko eyifundeni ezahlukene ngenhloso yokuthi omasipala basebenze ngokubambisana nazo zonke ke inhlaka zikahulumeni ukuhlinzeka ngedingo kubantu. uNzimande uthi njengengxenye yalolu hlelo intsha yaseyindaweni zasemakhaya kakhulukazi Ondini izohlonyiswa ngamakhono. We are going to be providing skills training to support water and sanitation, which is a big issue in this district. Skills to train electricians, to train mechanical fitters, to train millwrights, to train bricklayers, to train in welding as well as in plumbing. There are 7 sitters that are represented here today, and they have assured me that they are going to be contributing 150 million rands to this training in this district. By the way, the skills I've mentioned are in the category of scarce skills and those skills that are in high demand. Khona manje lokunzimande uveza ukuthi baseyinhlelweni zokuguqula ke izindlu zesishayamithetho saKwaZulu-Natal esidala sibeke uphiko lenyuvesi yaSongoye nokubeka izindaba ezithakasela kakhulu ngobuholi bendawo. Sisebenzela ukuthi sivule isikhungo sasenyuvesi yaKwaZulu la Olundi. Ikakhulukazi esizogxila kakhulu ekufundiseni othisha kuqala ngoba baningi othisha esabadinga eindaweni ezisemakhaya. Ikakhulukazi ke othisha balezi izifundo futhi ezingeningi kakhulu njengezifundo zobuchwepheshe nezifundo zo-mathematics. Sizosivula ke lesikhungo la kule minyaka engemingaki elandelayo. Njengamanje siqala umsebenzi wokuthi ke sithi kufanele iziphi inyathelo kufanele siyithathe ngoba enye into eyinkinga kule province yaKwaZulu-Natal ngezikhungo zamanyuvesi zonke zingasolwandle uma ubheka kahle asinazo izikhungo ezimaphakathi nesifundazwe. Qopheka umlando empeleni kufezeka iphupho okudala sililangazelela. Uzokhumbula ke umsakazi kunencwadi eziningi thina njengomkhandlu wasoLundi siyibhalela ungqongqoshe wezemfundo ephakeme ngisho lo owayephethe ngaphambilini kunaye sambhalela sicela ukuthi lesi sikhungo esasetshenziswa uhulumeni wakithi kwaZulu kudala kungekuhle yini ukuthi basishintshe basenze icampus. We welcome the visits by the Minister Dr. Blade Nzimande because his visits has ensured that we consolidate all the resources that government is spending to boost the economy of Zululand. Lombiko oqaqo intatheli ezikole indaba uphilane kaMzimba uyidelelwa wafokozana kaCebekhulu ngibika ngisondini. Imeya kamasipala waseNdedwe uNkosinathi Chili uthi sebeshicilele isabelomali sonyaka ka2021 kuya ku2022 esigxile kakhulu ke ekuthuthukiseni kwenqalasizinda ukuthuthukiswa kwabantu besifazane kanye nentsha. uChili ke uthi nalabo akhahlanyezwe ukuhlasela kokhuvethe ngakho ke sebelindele ukuba lesabelomali sicutshungulwe siphinde ke sinike umphakathi ithuba lokubeka izimvo zawo. uChili kusho kanje ngesikhathi lo masipala unesithangami nabezindaba emahhovisi awo eNdedwe. uMasipala eNdwedwe ubamba isithangami nabeyindaba ngenhloso kwazisa umphakathi owakhele le ndawo ngeinhlelo onazo nokuzwa izimvo zomphakathi ngesabelomali sonyaka u2021-2022. Imeya loMasipala uNkosinathi Chili uthi nakuba ukuhlasela kwegciwane ukhuvethe kuphazamise indlela abaxhumana ngayo nomphakathi ngabameli ukuzama zonke indlela ukuxhumana nawo futhi ke kuqhubeka ukhanjiswa kwezidingo emphakathini. Uthi ke njengoba beshicilele lesabelomali sakulonyaka nyonyaka ozayo benza isiqiniseko sokuthi sifaka zonke ke inhlaka ezidingekayo. Sifake ibudget ka 20,000 uqinisekisa ukuthi abantu besifazane bayakwazi ukuthola ithuba lokuthi bavelele ngoba siyakholelwa ekutheni kubantu besifazane kukhona
200,000. Youth women empowerment is 530,000. Youth people in arts is 530,000. Youth cancer is 540,000. This is 100,000 for the training the vulnerable communities. Siyazi ukuthi vulnerable communities ayaqhubeka umthelelo wenziwe i-COVID-19 yenza ukuthi inamba yabantu abangasebenzi nenamba yabantu vulnerable emphakathini yande kakhulu. Umeya uphinde wadalula ukuthi phakathi kwezinye izinto eziseqhulwini ukulungisa udaba lwezokuxhumana i-internet eseyinkinga kakhulu kwezinye izingxenye zakule ndawo nokuphazamisa uhlelo lokufunda nokusebenzela emakhaya. Lo masipala kuzokhumbuleka ukuthi uke wabhekana nolaka lwamalungu omphakathi kanye-ke nabasebenzi bawo imbala bebhikisha bekhala ngamanzi, imigwaqo nokunye okuningi. Uchili uvumile ukuthi udaba lwamanzi lungezinye zezinto eziseyinkinga kakhulu kule ndawo. It's a problem of infrastructure parts. Ayikwazanga ukulungiseka noma ukusustaina inamba yabantu abakhona. Njengendoda thina simxhumanisi wabantu basendleleni ngelembe. Ilembe line-competence eyodwa noma 2. is to provide water and sanitation labo masipala wo-4. Nakuba kunjalo umphathi walo masipala omsa wenkosi Hadebe uthi-ke lo masipala ukwazile ukuphucula amabhuku awo nokwenza umcwaningo mabhuku wawuthola ungenacupho. Kube ne-improvement enkulu kwi-unqualified ngaveza-ke izindawo izigaba ezinye lapho kumele khona ukuthi umasipala uzokuphila. I-supply chain management, imali umasipala onayo kufanele abhekile emabhenki. Okwenza umasipala unesikhwama sezimali esinembiko kakhulu esingazithatha inyanga eziyi-12 singathembele kuhulumeni ophezulu. Ey'ndabeni ze-1 KZN TV kube kuntombi khona Mvubungu ngisendwedwe. Ilunga lesigungu esiphezulu kuzwelonke ngaphansi kwenhlangano ye-National Freedom Party NFP ngamafuphi uSiphamandla Ntombela uthi-ke namanje kusamshaqile ukuthi-ke isaguga saseMatiwe eNanda entshonalanga yeTheku asiyiholi uPoyinandi wezaguga. uNtombela ubekhuluma kanje neziko lezindaba le-1 KZN TV nalapho-ke bevakashele ugogo Buthelezi ukuzomnikelela ngokudla kwazisekele saguga sidla imbuya ngothi. Mabuthelezi wase-Inanda entshonalanga neTheku ophila nesifo sashukela ohlala nengane ekhubazekile kwindlu yomxhaso wanjelwa abaholi beqembu National Freedom Party esifundazweni KwaZulu-Natal uzomnikelela ngokudla ngemumva komunye wamakhelwane ehlabe wawulawula ebikela abaholi bendawo ngesimo lesaguga sephila ngaphansi kwaso. uSiphamandla Ntombela ilunga lesigungu esiphezulu kuzwelonke ngaphansi kwenhlangano NFP ukhethe ukuzogubha usuku lwakhe lokuzala ngokuthengela ugogo Buthelezi okuya ngasethunjini. Iqembu le-NFP ke kwamakwazamsibe uthe ngoba namhlanje abaholi abaningi be-NFP bayazala wasethi ucela ukuba siyeke kuyijabulisa thina asizini la ekhaya naye wafaka isandla nabo bonke abaholi labesihamba nabafaka isandla sabuka njenge-NFP ehola umuntu wesifazane okwazi ukuwasha amapiti kodwa abanye besifazane ukuze aphilise izingane zakhe ukuthi kuyasiphoqa ukuthi uma kukhona umuntu wesifazane osesimene njengalo mama ubuholi bonke baseThekwini KwaZulu-Natal be-NFP nakwazolonke banquma ukuthi abuzela ekhaya. Ngijabulile ngamsakazi ukuthi siyesila ekhaya yena umama siqu sakhe uyibongele yena ngokwamagwazamsibi ngesipho ampesona naye umholi ukhalile inyembezi masemtshela le ndaba. Angazi ukuthi ngathini mama ngibonga kakhulu. Ngiyabonga ngicela uNkulunkulu akwehlisele isikhulu isibusiso. Ngiyabonga kakhulu. uNtombela uzwakelise ukudumala ukuthi lesaguga suholi uPoyinandi wezaguga. Okubhlungu kusiphathe kabi nge-NFP ukuthi umama akayiholi impesheni ebese eminyakeni ofanele ngabe uyayihola. Inxusa kosomabhizinisi nanoma ubani angenelele ekuthenini namhlanje umama lo aphile asisho ukuthi yonke imizi ngoba injena sizongena umuzi nomuzi kodwa kusithintile lokhu kwakuthi iqondana ukuthi usuku lethu nomahlase ezizalwa ngalo namhlanje ukuthi ngeke sithenge ikheke sithenge inyama sijabule ukhona umama oswele. ugogo Buthelezi uthi ncinci kaMdoni. Lento engiyibona namhlanje ngiyayiqala angikaze ngiyibone ngimangele angazi nabona ngoba lo bhontshisi lo akukho mina engikudlayo ngikuqedile ebhodweni ngeke ngithathe ngifake phansi oba ngenzela ukuthi ngelinye ilanga ngiyophuma ngikhe la imici ngipheke noma ngivune ngidle uNkulunkulu omkhulu. Ezinabeni ze-1 KZN TV kubika uNwabiswa kaDlamini eThekwini.
Ubuholi beqembu le-Inkatha Freedom Party Mzingazi budlulisele ngokusemthethweni ibhuloho lokuhamba abahamba ngezinyawo elizolekelela umphakathi nabezimoto ukuba bekwazi ukufinyelela ngaphesheya njengoba bekuba umqansa ukufinyelela ngaphesheya uma linile izulu. Ekhuluma neziko lezindaba Olundi KZN TV uhlalo we-AFP ku-Ward 6 ucela impilo Makhunga uthi-ke ngemuva kwesikhathi eside umphakathi wa-Ward 6 no-14 eChingpisi Mzingazi ukhala ngokwakhela ibhuloho uboneke kufanele ukuthi asithuntuthe amaphakethe ukuze kufezeke izidingo zomphakathi. Kubukeka kuzoba ngumlando kumphakathi waseNtshengipisi eMzingazi ku-Ward 6 no-Ward 14 njengoba ngesinye isikhathi bekubaphoqa ukuthi bangene phakathi emanzini anodaka ukuze bafinyelele ngaphesheya kanti nabezimoto nabo bekuba nzima kubo ngoba besibuye zibhajwe izimoto zabo. Uhlala kwe-AFP ku-Ward 6 ucela impilo Makhunga ebona indlela abafundi abahamba ngayo uma beya esikoleni kwamthinta kakhulu wabe esefaka isandla ukuba alungise le ndawo. Isikhathi eside kakhulu iminyaka abantwana bethu bexova udaka ikakhulukazi izulu malina la sisemlambo ibridge lasemlambo umngcele ohlukanisa amaward amabili uward 6 noward 14 kunomthamo omkhulu wezimoto hamba la ikakhulukazi nabantwana nomphakathi. Ekukhaleni kwabo ke iIFP ibukile ukuthi no akube khona esikwenzayo ingakho ke sisukumile siIFP sathi asithole imaterial isithole omakhi sakhe. So lokho esikwenzile kuyifa kuyisibusiso esingasobe salibaleka kubantu. Lo mcimbi ke wokudlulisela ngokusemthethweni uhlonishwe ke izinduna zendawo nazo ke abashayele iqembu lenkatha ihlombe elikhulu ngomsebenzi omuhle wokusebenzela umphakathi. Ngithi ngidlulisa ukubonga kulaba abenzile iqembu laba abenzile basukuma baba nombono ukuthi abasiza abantu ngoba basize wonke umuntu usizakala wonke umuntu. Asekho umuntu ozokhumula icathulo lapho mayikunizulu wonke umuntu uzofika nje awele ikhululeke nezingane sezokuhlupheka manje sezizokwazi ukuhamba kangangokuthi amanzi abevaleka la lemisi lenibonakho iphakathi emanzini zosho njalo bekuthi zokuqhinqa kwamanzi bese amanzi besengena endlini. iIFP njengeqembu elisebenzela umphakathi lithike linezinye izinhlelo zokuthuthukisa umphakathi akugcine nje ngokuthi njengoba bakhe ibhuloho namhlanje. Kuliqiniso ukuthi iIFP even ngisho kulokhu uqale lolu bhubhane beswakhipha ama food parcel singacoshe entweni singalekelela osomabhizinisi kodwa besiyikhuthuza thina. Siyabonga ukuthi ke no comrades abaholi bomphakathi nomholi wethu weqembu leIFP babonile nabo ukuthi izingane nje bangena ubusika nje zolokhu ikhumula icathulo la zigqoka ngaphesheya babona ukuthi akwenele bayibuza ukuthi akukho nesingakwenza base bevumelana ukuthi abahlanganise. Bukeleke sibheke engosini yezomnotho. Irand lu 14.51 cent maqhathaniswa nedola laseMelika libo 20.1 cent maqhathaniswa nopondo waseBritain libo 17.35 cent maqhathaniswa neeuro yase-Europe igolide lona libo $1,744.52 cent i-ounce kuthi olungahluziwe ubo $63.67 cents umphongolo. Bukeleke ke sibheke engosini yezemidlalo. Inhlangano esingethe ibhola lezinyawo kuleli isafi siqinisekisile ukuthi sithole izicelo zokufuna ukuqeqesha abafana ezibalelwa ngaphezulu kwama200. Lokhu kulandela ukuthi lenhlangano inqamule inkontileka eminyaka emihlanu nobeqeqesha iqembu lesizwe uMolefitseki njengoba ke kumanje isithungatha umqeqesho omusha ozokuba ngoweshumi ukuthatha ke lesi sikhundla esikhathini ke esiminyaka eli15. Ngokusho kwesafa ke kusasa lokhu kusayo izobe ke isiqala ihlunga kulaba baqeqesha abafake izicelo zomsebenzi ngaphambi kokuba ke yenze isimemezelo ngomqeqesho omusha ngasekupheleni kwalenyanga. Bukeleka sibheke isimo sezulu esingalindeleka osukwini lakusasa. Empangeni luzofudumala amazinga okushisa u18 kuya 29 degrees eThekwini u17 kuya 27 degrees umgungundlo ovondongazibomvu u13 kuya 30 degrees Olundi emashona u16 kuya 32 degrees eXhobhe Mantente u10 kuya 27 degrees siphethe ngeFriday Filidi u13 kuya 30 degrees. Bukeleke ingakho bese kuphathele zona osukwini namhlanje nanabahlangane kusasa futhi ngasesikhathi esifanayo nifisela ubusuku obuhle.